Amen, haleluya bazalwane. Ngiyanibingelela nonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, omngaphambi kwenu mamncane osindisiwe, omthanda kakhulu uNkulunkulu. Bazalwane, namhlanje nje bengifisa ukuthi ngiphendule umzalwane obekaba nombuzo. Ngingaphenduli yena yedwa-ke, Inkosi indlela esebenza ngayo iyamangaza. Kungenzeka kube khona nomunye osizakalayo. Haleluya bazalwane. Ngizobhala nje umbuzo kamzalwane uthi, uma usekwi-system noma ngabe uphila ubungcwele, uzosala na ngenxa ye-system? Haleluya bazalwane. Ubaba uSibiya kwayichaza kakhulu-ke indaba ye-system ukuthi yini nje i-system kwayona nje i-system yalelizwe iyini. So nami ngithe ukubhala kancane-ke kodwa nje into ayichazile bazalwane ngiyazinxusa kakhulu ukuthi umzalwane uma ethola ithuba ebuyele kuma-recordings akabo Sibiya, aphinde aqale phansi awalalele ezozwisisa kahle, izochaza mina okufushane. Haleluya. World system, i-system yalelizwe, indlela yokuphila kwezwe edumisa uSathane. Haleluya. I-world system futhi ungasho ukuthi indlela yokwenza izinto yezwe edumisa uSathane. Haleluya. Ihlukene-ke bazalwane, khona i-world system bese kuba khona i-God's kingdom system. Yona indlela yokuphila embusweni kaNkulunkulu emdumisayo futhi uNkulunkulu. Indlela yokwenza izinto edumisa uNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Kubili nje lezi zinto lezi, uma ngasiwo uNkulunkulu uSathane. Into uma ingadumisi uNkulunkulu kusobala ukuthi idumisa uSathane. Haleluya bazalwane. Ngacela nje siqhubeke futhi ngabhala ukuthi world system is against God's kingdom system. Indlela yokwenza kwezwe iyamelana nendlela yokwenza embusweni kaNkulunkulu. Indlela yokwenza nje kwezwe iyamelana nendlela yokwenza embusweni kaNkulunkulu. Indlela yokwenza kaNkulunkulu iyamelana. Lezo zinto lezo ziyamelana bazalwane. Haleluya. Ngicela sivule incwadi kukaMathewu chapter 6 verse 24. Ufundeka kanje. Akakho ongakhonza amakhosi amabili, ngokuba uyakuzonda enye athande enye, noma abambelele kwenye adelele enye. Ningekhonze uNkulunkulu noMamona. Bazalwane, ngiyacabanga ukuthi niyezwa izwi likubeka kucace, libeka kube sobala. Singekhonze uNkulunkulu ababili. Uma sembusweni kaNkulunkulu sikhonza uNkulunkulu iNkosi yethu ephakeme uJesu Kristu waseNazaretha. Kodwa uma sikwi-system yezwe bazalwane, sisuke lapho sidumisa uSathane, elithi iBhayibheli uMamona. Imali nje bazalwane kusuke kukhulunywa ngayo ezweni. Kumele ngibe nemali eningi, ngithenge umuzi omkhulu, ngakho umuzi omkhulu, noma ngithenge umuzi omkhulu, ngithenge imoto enkulu enhle kuneyamakhelwane wami. Nje imali nje ekusuke kukhulunywa ngayo bazalwane. Akudumisi uNkulunkulu ezweni, kepha kudumisa uSathane. Haleluya. Akusoze kwenzeka ukuthi umuntu aphile ubungcwele esekwi-system yalelizwe. Ku-impossible ukuthi umuntu aphile ubungcwele esakwi-system yalelizwe. Haleluya. Manje ngiqhubeka bazalwane, ngicela sivule kwabaseRoma chapter 8 verse 6. Ofundeka kanje. Ngokuba ukunaka okwenyama kungukufa, kepha ukunaka okukamoya kungukuphila nokuthula. Haleluya bazalwane. Incwadi ikubeka kusacacile kucace bazalwane ukuthi masinaka okwenyama lokho kungukufa. Uma usakwi-world system unaka okwenyama. Athe uJesu Kristu waseNazaretha, ngakho ningakhathazeki, kusho kwincwadi kaMathewu 6:31, wathi ningakhathazeki nizodlani, nizogqokani, nizophuzani, kepha funani umbuso wami kuqala nokulunga kwami. So bazalwane, thina uJesu usinikile nje umyalo ukuthi makungasikhathazi ukuthi sodlani, sogqokani, sophuzani, lokho makungasikhathazi. UJesu ubesinika umyalo ukuthi masinganaki okwenyama, kepha masifune umbuso wakhe bazalwane, ngoba iBhayibheli liyacacisa futhi ukuthi ukunaka okwenyama kungukufa. Shuthi nje wathatha isinqumo sokuthi senginaka okwenyama-ke manje usuyikhethela wena ukuthi ufe bazalwane, uyithathela isinqumo sokufa emoyeni. Haleluya. Indlela yokwenza alelizwe isikhuthaza ukuthi masinake izinto athe uJesu masingakhathazeki ngazo.
Noma kanjani uma usuku-well system ufile emoyeni. Uma uyi-well system nje okwazi mzalwane ukuthi ufile emoyeni uma uyi-well system. Kungukufa ukungathandi umakhelwane njengoba uzithanda wena. Yabo nje uma ungathandi umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena, leyo kuyisayini ukuthi usufile. Kungukufa spiritual ukufundisa umuntu into owazi kahle ukuthi izomfaka ekufeni. Uyamfundisa umuntu but unesiqiniseko sokuthi lento engimfundisa yona uma ngempela engayikholwa bese yayenza izomholela ekufeni. So lokho kungukufa bazalwane. Haleluya. Kungukufa spiritual ukugodlela umakhelwane wakho iqiniso ulazi. Kungukufa spiritual ukugodlela umakhelwane wakho iqiniso ulazi. Uyalazi iqiniso but ngenxa lomsebenzi okubona umakhelwane wakho uyamgodlela iqiniso. Haleluya. Wazi kahle ukuthi lo muntu udinga usizo kuwe usemsebenzini wezwe. uJesu kuphela uzomsiza. Uyalazi iqiniso ukuthi lo muntu ngoba ezodinga usizo olukanje, isolution uJesu Kristu waseNazaretha yena yedwa. Kodwa ngoba isisekelo salowo msebenzi umqambimanga uSathane, nawe uzozithola ungumzalwane kodwa ululeka umuntu ngento owazi kahle kamhlophe ukuthi ngeke ize imsize. Angithi uqashiwe lapho kulowo msebenzi okuwona. Uyazi ukuthi lesiluleko engimnika sona lo mzalwane ngeke size simsize. Uyasazi esizomsiza ukuthi uJesu Kristu waseNazaretha. Kodwa ngoba ukuleyo ndawo engamele umzalwane ngabe ukuyona, uyithola usungaphili ubungcwele. Haleluya. Mangiqhubeka uthe uJesu Kristu ngemvimbo yakhe siphilisiwe. Kodwa umzalwane, umuntu oyibiza ngokuthi umzalwane, ululeka umuntu uma ezodinga usizo, athi phuza amaphilisi noma uphuze umuthi ukuze uzosizakala kule sifo lesi. Uyalazi iqiniso ukuthi ngemvimbo kaJesu siphulukisiwe. Uyazi futhi ukuthi iBhayibheli liyasho ukuthi uJesu welapha zonke izifo. Usho njalo incwadi kaMahubo 103 ukuthi uJesu yena welapha zonke izifo. Iqiniso uyalazi, kodwa ngenxa yomsebenzi okuwona uyithola usunika umzalwane amaphilisi, umtshela la maphilisi iwona azokusiza, lo muthi iwona ozokusiza, ungumqambimanga. Haleluya. Masiqhubeka, kungani ningabatsheli abantu iqiniso bazalwane? uJesu uyawubuza lowo mbuzo kuwe mzalwane. Uyawubuza kuwonke umuntu ukuthi kungani iqiniso ungamtsheli? Uyalazi iqiniso ukuthi isolution uJesu kodwa uyamfihlela iqiniso. Haleluya. Nawe ozibiza ngomzalwane kodwa umela umuntu onesiqiniseko sokuthi ulenzile icala. Ungumzalwane kodwa umele umuntu owazi kahle ukuthi lo muntu lo ulenzile leli cala leli. Umele aze aluwini icala kodwa umntwana kaNkulunkulu. Uzitshela ukuthi umntwana kaNkulunkulu ngokwenza kwakho, akusibo ubungcwele lokho. Haleluya. Konke okwenzayo kukhombisa uthando. Konke okwenzayo okungakhombisi uthando, okungakhombisi uthando bazalwane, kukhombisa ukuthi ufile spiritual. Haleluya. Bazalwane masiqhubeka, uNkulunkulu uyakuthanda. Woza. Okay bazalwane, into engimazi nje ngizowasho ngibabhalile-ke nala phansi ukuthi uNkulunkulu uyasithanda. Uyakuthanda nawe mzalwane, nawe wenza leso sono leso. uNkulunkulu uyakunika i-chance namhlanje ukuthi uphenduke, ubuyele kuJesu, uzivume zonke izono zakhe enkosini. Yona ithembekile bazalwane, izokuthethelela zonke izono zakho. Ithuba lisekhona manje, kusasa isiqiniseko sokuthi uzovuka awunaso. Haleluya. Mayiqhubeka athi ijokwe lami lilula. uJesu khona lasho khona ezwini lakhe athi, nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo, wozani kimi mina ngiza kunikhulula. Athi ijoka lami lilula. Bazalwane, ziningi izinto bazalwane ezisibambayo mase kumele sithathe isinqumo. Kuyenzeka kube zikweletu, ziningi nje izinto ezisibambayo. Ukweleta mhlampe izitoro, omunye ukweleta imoto, omunye ukweleta umuzi, uningi impahla, ziningi izikweletu. Omunye u-insurance nawe uyabona ukuthi akusahambi kahle, akasakhokhi kahle, izinto eziningi kakhulu sezikwenza ube nengcindezi. Ukhona uJesu bazalwane. Ufikele kona lokho-ke vele uJesu ukuzosiphumuza kuzo zonke lezo nkathazo. Haleluya.
Kunomyalo bazalwane omkhulu uJesu awubekile ezweni lakhe othi utholakala kuMark 12:30-31 othi wothanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke nangamandla wakho wonke ngengqondo yakho yonke nangomphefumulo wakho wonke. Aphinde athi wothanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Bazalwane, uma ugcine le myalo le ubungcwele ubugcwalisile. Yilobo ubungcwele bazalwane. Ubungcwele akuyona lento bazalwane ebesicabanga ukuthi iyona yokuthi mangifake nje iduku ngagqoka i-dress ende yilobo ubungcwele, yileyo nto leyo ngifaka ezulwini. Akuyona ubungcwele lobo bazalwane, akuyona into ezosifaka ezulwini. uJesu qha oyindlela neqiniso nokuphila, osinika umyalo wokuthanda. Haleluya bazalwane. Mangiqhubeka ngizocela nje bazalwane sifunde ngokukaMark 8:36 ethi komsizani umuntu ukuzuza izwe lonke alahlekelwe ukuphila kwakhe na? uJesu Kristu waseNazaretha ubuza nje lo mbuzo ukuthi kokusizani. Uyakubuza nawe mzalwane osulalele njengamanje ukuthi kuzokusiza ngani ukuzuza izwe lonke ulahlekelwe ukuphila okuphakade. Sebekuncomile abantu ukuthi hey Nkosi yami, yazi unemali, usebenza kahle kunje. Wena ngaphakathi uyazi ukuthi akukho kodwa ukuthula, akukho ukujabula. Awuneliseki, uyabona ukuthi awunelisekile, ucwilile ey'kweletini mntasekhaya. Ukhona uJesu uzokukhulula namhlanje. uJesu yena yedwa uzele kona vele ukuzosithwalela imithwalo yethu bese sinike lakhe nje ijoka elilula lokuthanda nje bazalwane. Boma sithandile siyibambe yonke imiyalo sibizwa ngabaphelelisiweyo. uJesu usibona njengabantu aba-perfect. Usho ukuthi mayichaza encwadini kaMathewu 5 emavesini okugcina athi uNkulunkulu ngendlela angayo yena ilanga lakho likhanyisela ababi nabahle, nemvula yakhe uyinisela abalungile nabangalungile. Mayiqhubeka athi nathi masibe njalo, masibe ngabaphelele njengalokhu naye ephelele. Ukuphelela bazalwane sikuthola othandweni. The more senza ukuthanda bazalwane, sithanda siyiphila lento yokuthi sithanda ngisho abasizondayo, siyaphelelisa uthando, siyaphelela kusimakade. Haleluya. Ngiqhubeke bazalwane. Omunye bengiqeda kufunda uMark 8. Haleluya bazalwane, kamsizana umuntu. Haleluya. Omunye usabambeke kwi-world system ngoba ethi usafuna ukuthola imadlana. Omunye nje uyasho ukuthi okay, ngisabambeke i-system ngoba ngisafuna ukuthola imali yokuthi ngibakhele mhlawumbe ekhaya bengingakakhi. Omunye abantwana bami Nkosi yami angikwazi ukuthi ngibashiye benganamuzi. Konke lokho bazalwane uJesu uzokusotha, akukho kumhlulayo bazalwane. Even abantwana uJesu asibusise ngabo kade abazi bazalwane. Encwadini kaJeremiya uthi ngingakakubumbi esibelethweni sikamama ngakwazi, uthi ungakaphumi esiswini sikanina ngakungcwelisa, ngakwenza umprofethi ezizweni. Okusho ukuthi uNkulunkulu bazalwane kade asazi, kade futhi azi even labantwana sibusise ngabo. Yingakho kumele size kuye thina sizidele, size kuye yena owazi konke, ozozinakekela iy'dingo zethu, othe uzazi singakaziceli. Haleluya. Mangiqhubeka haleluya bazalwane. Hhayi, bengithanda nje ukuthi ngibe mfishane inhloso yami. Ngiyacabanga ukuthi umzalwane uphendulekile bazalwane. uJesu ufuna siphenduke sonke bazalwane, sifinyelele kulazini iqiniso. Uyabuya masinyane bazalwane uJesu uzolanda ibandla lakhe. Ilokho nje okubalulekile kakhulu ukuthi uJesu Kristu uyabuya. Ngiyacabanga ukuthi uphendulekile umzalwane. Uma nje usawe kwi-world system awukwazi ukuphila ubungcwele ngoba i-world system nje iyodwa i-against intando kaNkulunkulu, i-against imiyalo kaNkulunkulu. So nje bazalwane ngiyamnxusa nje uNkulunkulu ukuthi asisize sonke size sifinyelele ebunyeni bokukholwa bazalwane, size sifinyelele kuyazini indodana, size sifinyelele ebudodeni obupheleleyo. Haleluya, ngiyabonga.